Ngisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento, amavahla abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina bakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaya ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahle engathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalo uthumbula tshatatsha utshatatsha azalo upheshe upheshe azalo uMaguyane uMaguyane azalo uVaphi uVaphi azalo uNokholo. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo impunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel lethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu sihlahlelana indlela eyayihamba okhokho bethu. Mbukelo impunga yesintu angikuveze lokho. Sike saba nespecial la sencwadi yethu indlela yesintu. Sabe sesiphela ispecial. Kodwa bakhona abantu ekade bethe angibabekela. Labo bantu ke ngesizathu ukuthi babe nalo uthando kodwa imali bengakabi nayo. Basavumelekile ukuthi bafike emphilandaba bezincwadi bazoyithatha ngentengo ephansi. Angiphinde ngikuveze lokho ukuthi nathi emphilandaba sizoba nawo Black Friday. Indlela yesintu izotholakala ngawo 350. Bese uthola nekhalenda lempunga yesintu mahala. Bese kuzothi incwadi sithini isintu nencwadi amavahla abahlosile. Zombili zizoba 350 bese uthole nekhalenda lempunga yesintu. Uma ufika la emphilandaba, uma kukuthi ufuna sikuposela indlela yesintu izaba 450 including i-delivery. Sithini isintu namavahla abahlosile ziyikhombo zombili 450 including delivery. Kodwa uma ufika emphilandaba amavahla abahlosile nencwadi disithini isintu zombili khona ke kuno 50% eswephulile ngoba uzokhumbula ukuthi iyodwa iyi-350 kodwa uthenga eyodwa uthole eyodwa mahala kanye nekhalenda lempunga yesintu elihle eliseqophelweni eliphezulu. Ikhalenda ke bafowethu ayidayisi. Abantu abazobe befika emphilandaba njengoba sizokuthwasa inyanga kaZibandlela ibona abantu esizobapha amakhalenda nabantu abazothenga incwadi njengoba sino Black Friday. Angazi ke laba esizobaposela ukuthi kuzoma kanjani noma ikhalenda izotholwa yilabo kuphela abazofika emphilandaba. Ungasali ke nawe umbukelo impunga yesintu ngoba imbila yaswela umsila ngokuyalenzela. Mbukelo impunga yesintu namuhla ngiyafisa ukuthi sike sisojula. Kuyahlupa kwesinye isikhathi umuntu lokuthi umuntu uhleli kujantshi wesitimela. Ngoba kuthi uma sesiqhamuka isitimela bese siyamshayisa kade singaqondile ukuthi simshayise. Ngiyafisa mbukelo impunga yesintu ukuthi le nkulumo engizoyikhuluma uma kuukuthi kukhona la ikuthinta khona, hayi ngoba mina ngiyimpunga yesintu ngiqonde ukugcoba amakhona. Angiqondile ukufaka upelepele esilondeni. Kodwa siyafundisana, siyachushisana ngesizathu sokuthi sizele sinezingane. Ekubalekile ukuthi masizikhulisa sizikhulise ngeqiniso. Ngiyazi ukuthi iqiniso bafowethu alizwakali kahle kwesinye isikhathi kakhulukazi uma lizothi likhulunywa bese libheke ngamina. Uthola ukuthi lelo qiniso elikhulunywayo ukugula mina okungiphethe. Ngike ngibone sengathi lo likhulumayo ingobe nenkinga nami kanti hayi ngobe nenkinga nami. Ngiyafisa ke mbukelo impunga yesinto ukuthi abantu bangangizwa kabi kule nkulumo engizoyikhuluma.
kodwa baqonda ukuthi lokho esikukhulumayo njengoba sina kwimfungo yesintu siyafundisana, siyakhumbuzisana, ngoba kunezinto ezenzakalayo emagcekeni emizini baba bethu nomkhulu bethu othola ukuthi ukwenzeka kwazo akufanele ngabe ziyenzeka. Ukube kwasekuqaleni okhokho bethu nomkhulu bethu nobaba bethu balazi iqiniso babe sebeliphila inkinga eziningi ngaba sibhekana nazo. Kodwa enkathini namuhla sinenkinga kangaka, sinengqinamba kangaka ukubalekela iqiniso, siphile ngamanga. Amanga akamnandi kodwa iqiniso liyababa. Amanga anabafowabo nodadewabo kodwa iqiniso laza lwalodwa laba intandane. Namuhla mbukelo wempunga yesintu ngifisa ukuthi sike sojula kakhulu hayi kancane mayelana nesithembu. Ngifuna sojula mayelana nomuntu othola ukuthi uthatha unkosikazi aphinda athathe omunye, athathe omunye, athathe omunye. Omunye azaganwe amakhosikazi abe yisikhombisa. Omunye aganwe amakhosikazi amabili, omunye aganwe amakhosikazi amathathu, amahlanu njalo njalo. Ngiyafisa ukuthi sike siyibuke ngeso ejulile kakhulu lento yesithembu. Ngiyafisa futhi ukucacisa ukuthi abantu abaningi abaganwe isithembu, abanye babo basithatha ngenkanuko, abanye babo basithatha bengasithanda, kodwa ngoba nabo kubaphosa. Omunye umuntu kuzozibuza ukuthi kanjani. Uyabona kukhona umuntu oganwayo athi seganiwe ukuganwa kwakhe kungabi kuhle ethongweni kodwa eganwe ngokuphelele. Kuzoba khona umuntu oganwayo ukuganwa kwakhe kube kuhle ethongweni kodwa kuthi kukuhle kunjalo kube ukuthi yena akaganiwe. Ijulileke kakhulu lento. Ngiyafisa ukuthi uma uyilalela mbukelo wempunga yesintu uyilalele ujule nendlebe yakho uzama ukuthi uyisoke ngaphambi kokuyilalela lenkulumo. Kunomuntu oke alobole. Umelobola lo muntu ulobola umuntu wesifazane osenolwazi lomuntu wesilisa. Uma semlobolile akwenze konke amqholise nayakhishwe kubo agane aphelele. Uma seganile sephelele usewumfazi wakuleso sibongo. Uyabona ukuthi lo muntu uganwe ngokuphelele. Kodwa ukuganwa kwakhe akukho kuhle ngokwasethongweni ngesizathu sokuthi uganwe umuntu osenolwazi lwendoda. Ngokwesintu nangokwemvelo uma insizwa izoganwa owesifazane osenolwazi lwendoda, abantu abadala abamlobi lowo muntu njenganomuntu oganiwe. Yebo abantu abaphila enyameni bona bambona njenganomuntu oganiwe ngoba umakoti usuke ekhona. Emenzela konke kufanele ukuthi amenzele kona, amzalele abantwana. Kwenzeke konke kodwa ngokwasethongweni uma uthathe umuntu osenolwazi lwendoda usukufana nomuntu ongaganiwe. Abantu abadala abakulobi njenganomuntu oganiwe. Into ekufanele ukuthi yenzeke uma kwenzekile uyinsizwa wathatha umuntu osenolwazi lwendoda, lelo cala kufuze ukuthi ulungise ngoba kuyicala ngokwesintu. Ngiyazi nabesilo ukuthi lokho engikukhulumayo akuzwakali kahle futhi kuyalumela kwabaningi. Lenkulumo iyinkulumo ebukeka inohlevane kwabaningi. Kodwa uma singebuke thina ukuthi lokho ekukhulunywa ngako ngoba sesiyaphila, kodwa uma singathatha bese sikhulisa izingane zethu zokwazi ukuthi mazikhula zikhule zizala abantwana bangebabe nenginamba. Kuke kufika isikhathi ke la umuntu ehamba khona emhlabeni. Uma umuntu esehambile emhlabeni esefika kwelamathongo, abantu abadala sebemtshela ukuthi umsebenzi kwakufanele ukuthi uwenzanga. Ngoba uma uyinsizwa kuyaphoqa ukuthi uganwe. Kuthiwe wena awuzakuze ugane. Athi yena umakoti nginayo nje ngagana. Kuthiwe cha.
ingoba wathatha umuntu osenolwazi lwendoda. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi izinsizwa zakithi uma uganwa ukuqikelela ukuthi umuntu oganayo umuntu ongenalo ulwazi lwendoda. Uma kwenzekile waganwa umuntu osenolwazi lwendoda, kusuke kufanele ukulungise lokho. Nawe dadewethu akufanele ukuthi uthi mawugana insizwa ube nenhlanhla yakuthatha insizwa usunolwazi lomuntu wesilisa bese wena uthi mawufika emzini oganele kuona ufike uvala umnyango ngoba le ndodo oyiganile iyofika ibe necala kwelamathongo. Kumsebenzi wakho wena umuntu wesifazane okuthi njengoba wena ugane usunolwazi lwendoda ukuthi ufunele umyeni wakho intombi ezokwazi ukuthi imgane isuse icala phezukwayo. Ngenkathi ke lo muntu esefikile kwelamathongo efika nje wayekade egane umuntu osenolwazi lwendoda, bafike abantu abadala bamtshela ukuthi ke kufanele ukuthi ukulungiseke lokho. Bese kube ukuthi manje akasekho enyameni kodwa useke emoyeni. Abesethi ke cha ngoba nginayo indodana iyothi mayizala ingane yomfana, leyo ngane yomfana iyona eyokwazi ukuthi ngithathele umfazi bese ngiyaganwa ke nami. Abantu abadala babe sebemthethelela lo muntu ngesizathu sokuthi wakwenza kodwa wangakwenza kahle ngoba iningi labantu alifundisiwe alifundisekile ukuthi uma uyinsizwa udinga ukuthi uziphathe kanjani, uma uwumuntu wesifazane udinga ukuthi uziphathe kanjani, uma uyinsizwa usuthatha isinqumo sokuthi uyaganwa kufanele ugane umuntu onjani. Bese abantu abadala bayamthethelela ngoba wakwenza kodwa wehluleka ukwenza. Nebala ukuthi makhamba isikhathi indodana yakhe bese ithola umntwana, ithola ingane yomfana. Mayithola ingane yomfana isiyakhula lengane yomfana, isithanda kakhulu amatshitshi, ihlangane nentombi emhlophe ephelele bese ithatha isinqumo sokuthi iyayithatha. Into eyenzakalayo lensizwa ngenkathi ibona le ntombi yona ikacabanga ukuthi iyona leyibonayo, kanti sekuvuka umkhulu wayo kuyo ufuna manje azomthethela icala. Bese lensizwa ngempela ibe namandla bese iyaganwa. Iganwa manje yilo muntu lo oyitshitshi, iganwa yilo muntu ophelele ongenalo ulwazi lomuntu wesilisa. Ngenkathi lensizwa ewumzukulu kulo muntu iganwa, hayi ngoba kuganwa yona kodwa ukuganwa kwayo ithethe icala likamkhulu wayo lokuthi yena ngenkathi egana waganwa umuntu osenolwazi lwendoda. Uyabona ukuthi lensizwa njengoba iganwa, ukuganwa kwayo kuhle futhi kuyintokozo nasethongweni ngoba iganwe umuntu ophelele, iganwe umuntu ongenalo ulwazi lwendoda. Kodwa ukuganwa kwayo hayi ngoba naku ukuthi yona eganiwe kodwa kuganwa umkhulu wayo. Uthi ke kusuka lensizwa lena kube khona mhlambe izinto ezithile ezimkhombisayo ukuthi kufanele aganwe usezoganwa kwesibili. Umakoti lo amganile ongenalo ulwazi lokuthi njengoba eganile akaganile lo ambona enyameni kodwa ugane osemoyeni bese yena vale avuke ngolaka umakoti athi awukwazi ukugana, ngikhona mina. Kanti lo muntu akhuluma ngaye akuyena oganiwe, kanti naye lo makoti njengoba eganile akaganile lensizwa ibona ngamehlo enyama kodwa ugane ikhehle lithile. Bese insizwa nayo iyehluleka ihlule umakoti ingasakwazi ukuthi imthathe umakoti. Uma ingasakwazi na ukumthatha umakoti ke manje oqondene nayo sekufika isikhathi nayo iyahamba emhlabeni. Mayihamba emhlabeni lensizwa mayifika ngale kwelamathongo isithola icala kuthiwa wena kungani ungaganiwe. Athi mina kade ngiganiwe nangu uMasibanibani. Kuthiwe cha njengoba nje wena ugane uMasibanibani wawukade uganelwa umkhulu wakho. Umkhulu wakho wahamba emhlabeni egane umuntu owayekade senolwazi lwendoda. Ingakho ke bafowethu sithi isinto uma insizwa ike yona intombi kusuke kuphoqa ukuthi leyo insizwa ithathe leyo ntombi yenze umfazi. Kusuke kuphoqa ukuthi leyo insizwa ithathe leyo ntombi igane. Isinto ke leso.
ayikho insizwa efanele ukuthatha umuntu ongaseyona intombi ngaphandle kwensizwa ekuyiyona eyenzile umuntu wesifazane ukuthi angasabi intombi. Umuntu ongesiyona intombi insizwa ufanele ukuthathwa umuntu owamenza ukuthi angasabi iyona intombi. Ngiyazi ukuthi le nkulumo ayizwakali kahle, mhlambe futhi iyalumela kwabaningi, kodwa iyiqiniso. Uma ingane zethu singasikhulisa ngayo le nkulumo, ingane zethu zingazala abantwana abangenazo inkinga. Ingane zethu zingazala abantwana abangeke bahlushwe imimoya engaqondakala ukuthi imimoya mina. Ngoba into eyenza ukuthi isintu sithi umuntu wesilisa megane kufanele agane umuntu ongenalo ulwazi lwendoda. Ingoba owesifazane uma eyakogana usuke yovusa abantu bakuleso sibongo. Ufanele ukuthi uma efika kuleso sibongo afike ukhalo lwakhe nesibeletho sakhe simsuka. Kodwa uma esembathe nenye indoda, le ndoda yachitha isidoda sakhe okuye, usuke sekuyinkinga lokho ngoba isidoda siyamisana nemimoya yakubo lona wesilisa usuke embathe wesifazane. Ngenkathi esefika kulomuzi ayoganela kuwo, kothi kuhlala umuntu wale ekhaya usehlala usenganywa omunye umuntu wake esinye isibongo. Ngoba bafowethu nodadewethu akufanele sikuhlonize ukuthi ngokwesintu ukwembatha kwabantu wesifazane nabesilisa akugunyaziwe bengakaqholisani. Ingabo nemishado yesilungu abantu abayishadayo ingafanele ukuthi ishadwe abantu abampishona. Ngoba into eyenzakalayo abantu bayashada, bashada umshado omhlophe. Uma sebeshada umshado omhlophe bese bayahlangana ngokocansi. Abantu abashada umshado omhlophe kuyicala elikhulu uma behlangana ngokocansi. Ngoba ngokwesintu sethu insizwa nentombi bagunyazwe ukuthi bahlangane ngokocansi uma insizwa simqholisile wesifazane. Uma insizwa ingakamqholisi wesifazane kufanele bahlangane ngokocansi kwembatha kwabo kokungcole emathungweni. Bonke abantu abashada umshado omhlophe kufanele bazi ukuthi abaganene, abasiyindoda nomfazi. Kodwa into ekufanele ukuthi bayenze kufanele ukuthi benze izinto ngendlela eqondile. Insizwa uma kuukuthi wena washada umshado omhlophe nonkosikazi wakho udinga ukuthi umqholise ukuze ezokwazi ukuthi abe umfazi noma nembathi ingube yodwa kube ukuthi kwembatha kwena kulona icala. Ngoba uma nizokwembatha kodwa nibe nishada umshado omhlophe lokwembatha kwenu kuyicala, kuyisinengiso futhi kubantu abadala, kungcono futhi kubantu abadala. Kodwa into edingakalayo ukuthi wena insizwa uthatha inkomo bese uyamqholisa umngakho abe umfazi ngokuphelele. Ngenkathi umqholisi la nisuke nithola khona igunya lokuthi ke seningembatha nina nobabili, seningayimbathi ingube yona. Uma bafowethu nodadewethu sizoqhubeka sishada umshado wesilungu, izinto siyazona kakhulu. Siyazona kakhulu bafowethu nodadewethu izinto uma nje sizoqhubeka sishada umshado wesilungu. Ngoba labo bantu laba abashada umshado wesilungu bathi bese befika kwelamathongo bafike baba abantu abangaganiwe, baba abantu abangaganile. Bese kuqale lapho ke manje uthola ukuthi insizwa lena eyishada umshado omhlophe mayifika kokhokho bayo uthi wena wawungaganiwe. Bese kube ukuthi ke manje kwingane yakhe okanye kumzukulu wakhe bese kube ukuthi umzukulu kufanele athathelene umfazi ngesizathu sokuthi uzothetha icala lakhe. Hayi nabesilo ngiyazi ukuthi mhlambe lenkulumo ayizwakali kahle, kodwa ngokwesintu kuyichila insizwa uma izothi insizwa ithatha umuntu ongaphelele. Akufanele sikuhlonize lokho. Ngokwesintu izinsizwa zakithi umuntu wesifazane owayesenolwazi lwendoda wengashelwa ngisho ukushelwa kodwa kwakushelwa intombi. Ngiyazi ukuthi esikhathini sanamuhla abantu baphila ngendlela abayithandayo, iqiniso futhi abantu abalifuni. Awukwazi ukuthi uyinsizwa yakwenu ufuna ukuvusa umuzi kayihlo bese umuzi kayihlo uvuse ngoma wengane womunye umfana. Ngenkathi ukwenza lokho uphakamisa isithunzi sakhe wehlise isakho. Kubalekile ukuthi into ezifana lezo siziqonde. Noma lenkulumo ibaba inopelepele kodwa kubalekile ukuthi ngiyikhulume njengempunga yesintu
ukuze nengane zamantombazane ezisakhula ziqonde ukuthi ukuziphatha kahle kuyinto ebaluleke kangakanani. Uma lihluleka ukuziphatha kahle kufuna zazi ukuthi uma uhlulekile ukuziphatha kahle indaba yakhe isuke ingekho. Ngokwesintu intombi engasaphelele nentombi enengane ayishelwa. Ngokwesintu ayinikwe ilungelo lokuzikhethela umuntu wesilisa, kodwa umuntu onikwa ilungelo lokuzikhethela intombi esabugcinile umntombi bayo. Uma ingane zethu singazikhulisa kanjalo isizwe sikaphunga noMageba singaba isizwe siqotho, nezingane zethu zingakwazi ukuthi into zazo zihambe kahle nazo ziphile impilo eqotho, zizale izingane ezokwazi ukuthi zibe qotho. Kodwa masisafuna ukuthi izingane zethu ziphile ngamanga isizwe sikaphunga noMageba soshona phansi. Kubalekile ke bafethu nodadewethu ukuthi le nkulumo ngiyazi ukuthi abaningi abayizwa kahle iyalumena kodwa kona iyiqiniso. Uma mhlambe nami nginyathela amakhono nina besini ningithethelele ngeimpunga yesintu, okwami mina ukuthi ngizofundisa abantu indlela ehamba okhokho bethu, ngizofundisa abantu isintu sethu ukuthi sithini isintu. Uma kuumuntu uthi uyasithanda isintu nale nkulumo kubalekile ukuthi uyithande. Abantu abaningi ke bafowethu baganiwe ukuganwa kwabo kodwa kukho kuhle ethongweni. Omunye uganiwe ukuganwa kwakhe kwakuhle ethongweni kodwa kaganiwe. Isizathu ukuthi ukuganwa kwakhe wayeganelwe ikhehle elithile elidala lakubo elahamba lingaganiwe okanye elahamba liganwe umuntu osenolwazi lwendoda. Bodadewethu kunini seniganile kubalekile ukuthi izinto ningazithathi ngemizwa. Insizwa uma ukuthi wena usuyiganile akusho ukuthi ivala umnyango ingasaganwa, ngoba kunamuhla kukhona abantu othola ukuthi bayahlupheka, akufanele kodwa engabe bayahlupheka. Isizathu ukuthi insizwa kwakufanele ukuthi iganwe, ngokuganwa kwayo ikhulula ikhehle elithile lakubo, kodwa owesifazane wavele wavala. Nensizwa nayo yathi mina ngeke ngikwazi ukuthatha umakoti wesibili nowesithathu nowesine, bese emva kwalokho izinto zakho insizwa ziyabopha ziyathula zithi. Kanti lela khehle lalikade likuphathela umcebo selubambile umcebo walo ngoba wena awulikhululile, ilona elifuna ukuganwa ngawe. Ukuganwa kwakho uthethe icala lalo bese nalo liyakhululwa lalikhona, kodwa wena wesabo wesifazane wangaganwa kade kufanele ukuthi uganwe. Nami ke bantu besifazane kubalekile ukuthi leniganele khona iminyango ningayivali iminyango. Lento yokuganwa kowesilisa esenomakoti akuyona into ekufanele ukuthi mhlambe ubone sengathi akakuthandi, cha akunjalo. Kodwa njengoba sabantu abampisholo abaphila ngemimoya kubalekile ukuthi abantu abadala masikholelwa kubo lawo macala abahamba bewenzile sibalungisele ukuze nabo beyokwazi ukuthi basikhumbule. Kunomuntu wesifazane uthola ukuthi into zakhe azihlangana nowesilisa zihlangana into zakhe, ingoba akafuni ukulalela abantu abadala, akafuni ukukhulula abantu abadala. Lena ke yokugana impela iyona inkinga kakhulu, ngoba uthola ukuthi insizwa mesisiganiwe owesifazane akafuni ukuthi insizwa iphinde igane, owesifazane akafuni ukuthi insizwa iphinde igane. Kanti ngokuganwa kwayo kwesibili nangokwesithathu kukhululeka abantu abathile abangale kwelamathongo ekuyibona bahamba benamacala benze izinto ngendlela engafanele. Uyabona njengoba nje nawe insizwa usakholela ukuthi wena unothando oluningi, umuntu wesifazane menengane pho kunani, umuntu wesifazane onengane ufanele ubaba wengane yakhe, wena umuntu ekufanele amthathe. Umuntu wesifazane osephukile ufanele umuntu wamphula. Uma nje uyinsizwa uzogana kubalekile ukuthi ugane umuntu engenalo ulwazi lwendoda, ukuze ukuganwa kwakho kuzoba kuhle emathongweni. Uthi noma ufika ngale kwelamathongo ulotshwe njenganomuntu oganiwe. Le nkulumo ke ngiyikhulumayo angisho ukuthi bonke abantu abaganiwe babeganelwa abantu abathile, kodwa ngesizathu sokuthi sabantu asifani kungenzeka ukuthi wena njengoba uganiwe akakaganwe wena uzophinda futhi ugana uthola ukuthi akakaganwe wena, kodwa uma usuganwa kwesithathu bese kube yima uganwa wena. Kubalekile ke bafethu nodadewethu uma kuvela insizwa yakithi ukuthi kufanele ukuthi uganwe amakhosikazi amathathu amahlanu, kufanele kwenzeke lokho, ngoba ngenkathi ukwenza ukhulula laba bantu
abathatha isifungo sokuthi wena uyobakhulula njengoba bakhetha ukuthi wena uyokwazi ukuthi mawugana kube ukuthi uganelwa bona yonke into iyohamba kahle. Hayi bafuthu angawageqa amagula ngoba ngemuva uma kuukuthi mhlambe lenkulumo ayizwakalanga kahle mhlambe benohlevane yafaka upelepele esilondeni nina besilo ningithethelele bengekona inhloso yami ukuthi ngigqoba amakhona kodwa kukufundisana nje nokwakhana nokukhumbuzisana okuyiqiniso ngoba iqiniso ilona lodwa elimkhululayo umuntu nelimakhayo umuntu ukuthi abe umuntu oqotho kepha amanga masuphila ngawo ayosibhidliza thina sabantu abhidlize ngisho isizwe sikaphunga nomaphela. Hayi bafowethu ngiyacela ke niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sikhona ke nencwadi zethu indlela yesintu special sino Black Friday. Indlela yesintu sino Black Friday bafowethu uyayithenga imphelandaba ngo-350 uthola ikhalenda lamahana leMpunga Yesintu elihle. Sithini isintu namavahla abahlosile 350 imphelandaba uthole nekhalenda lamahana. Ungalinge ukuzusale kule special sa Black Friday. Sizonitshela ukuthi siphela nini. Njengamanje angakasithatha isinqumo sokuthi kuzobe isikhathi esingakanani. Kodwa ngolesihlanu lona lolu uBlack Friday wethu uyaqala ngonitshela ukuthi incwadi seziphelile nespecial sesiphelile. Ngiyacela ke niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga